Kulukudukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili ngeze lami igama ngomfeza kuntuthu wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha la ekhaya ngizocela ngisho ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke nganza kwethu udlubheke umfoka Khuzwayo uyaphefumula Ngelombuso wamasimba kuza ngoba nje kuzoba khona umcimbi obizwa ngokuthiwa umbuso wamasimba ohlelo uDr Mabalengwe kanjalo nezinye insizwe ezizobe zikhona lapha ukuzobungaza kulo mcimbi lo nganza kwethu udlubheke bese ekhasini lakhe ku Facebook lapha edlulisa nje ngokungenami kwakhe ngendlela ukudicelela ngayo isithunzi sikaMaskandi ubhalile ukuthi ayikho into ebuhlungu nje ukubona abantu abasendimeni bedicelela isithunzi sikaMaskandi ngendlela okwenzeka ngayo leli gama elamasimba nje lilodwa libuka ngabantu abangaphezulu kuka100,000 mawubazo ubuqila bukaMaskandi lapho osuka khona ngeke wafaka into nje emphakathini ningizwe kahle wenganza kwethu angitshekile njengomuntu kulento eyenzeka ngoba ngiyasazi lesimo sokungaqashwa emcimbini kodwa imbi elento yokusebenzisa amagama angenangqondo kanje kubalazwe isiliwe ekakhulu lento yokucindezela komaskandi emkhakheni ekhona kodwa base ukhanya phambili kujika wona amaciko adakwa ukubusa adicela phansi igama lento abondla ngayo imizi yoyise sinabaculi nje abaningi abasakhula ababheke ikusasa engalomsebenzi kaMaskandi abanekhona elimangazayo kodwa nje baqhubeka kanjena hayi ngiyaphoxa ngibhale kanjalo insizwa umfoka noNdindi udlubheke umfoka Khuzwayo uzokhumbuleka ukuthi ekuzoba khona umcimbi okuthiwa umbuso wamasimba workshop ke nomcimbi uzoba khona ngawo umhla ka4 ngosuku olufana nse nosuku kuzoba khona nengoma kazelwa ezoba iseMoses Mabhida ePeople's Park mhlawumbe wena engakuthini ukuphawula ngalo mcimbi sibonile insizwe efana nomthandeni igcokamelisha umfoka amanqele okhangelana uDSD kanjalo futhi imfeze eminyama izona insizwa ezobe zingxenye yalo mcimbi lona ekuzoba khona kulo mcimbi mhlawumbe wena engakuthini ukukhuluma kwakho engakuthini ukuphawula kwakho ngegama nje lilodwa mhlawumbe kuphunga kusho ukuphawula ahlangane lapha ku-comment section wenganza kwethu bekulona udaba benginedlulisela lona udaba benginibikela lona namhlanje kuyisenkezi ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.